Bingelele kumhlaba wonke jikelele, kubingelele umkhuluncwane. Sithi abafuna umsebenzi asebekhathele ukuhlala ekhaya, sinekhombo leka 1500 yokufuna umsebenzi. Sidinga inkampani ey'nhlanu ofisa ukufesa kuzona. Sidinga i-CV yakho iphelele namadokhumenti ayo namagama lezi zinkampani ezinhlanu, ufike ukushiye kuthina mase uyahamba uyosebenzisa induku yokufuna umsebenzi i-1500. Sicela uma ufuna enye information ufonele lezi namba ey'landelayo 065 929 1574, eyesibili 079 710 8120. Siyabonga. Mkhuluncwane Herbal Life, sakha ikhaya.